Hi there, Sanmonani Mulweni. Welcome to Fixed Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate. So ngifuna ukucacisa enye into la. Phakathi kaSiswelile noKing Zoso, mina ngibathatha njengomndeni, indaba yabo ebaxabanisile noma ngabe ithini bayoyilungisa bona njengomndeni, njengokwazana kwabo. Angithathi side lapho uKing Zoso usesebenza isikhathi eside noMalumgizwe, uyafana nelunga lomndeni lapha yakamchunu, eyabo yaziwa yibona. Into engithe siyibambe kwi-voice note ukuthi i-content, lento bekhulunywe ngazo, iy'tori ezinye zisuke y'khokheliwe. Akusiyinto entsha, akusiyinto ehlambalazayo, akusiyinto ephoxayo. Naye isho ethi sengikhathele. Nakhu-ke sengikutshela ngento engiyaziyo-ke manje, because abantu engibaziyo abavela kuSengikhathele. KuSengikhathele kunobhuti nosisi abahamba bama phambi kwekhamera ye-TV ngoba bekhokheliwe. Baba abazali bengane abayibangayo kodwa bengenayo ingane. Babenze njani? Benza umsebenzi. Baxabana nje futhi isitori sabo saba interesting, kuba ukuthi lo sisi uziphethe kabi, ingane igada umakamfana kanjani ngathi mina hayibo. Ngiyabazi nje laba baqale nini ukuthandana? Angithi mina ngingoba ngiyabazi. Kodwa obuke kwi-TV ubuka nje nayo indaba njengoba injalo. Nomunye ophuma nokugxeka uyasho ukuthi hey, amanye amantombazane awaziphethe kahle, buka ingane ihleli noma womfana kodwa ukhuluma nje umfana kamhloniphi. Kwakuyisitori abasilethe lapha kuSengikhathele. Ngathi uma ngibuka lethu ngithi yabo phela lethu ngiyayazi abakaze bethandane laba, kwale ngane sebeyithathephi, iphi le ngane abakhuluma ngayo. Ngayibuka lesho ngathi hawu, kanti nje suke sibabaza indaba zalapha yana. Angithi sengiba nalowo mqondo ngoba ngibone laba bawu-2 engibaziyo ukuthi laba bathandani, abanangane, kodwa nayi episode yabo. Le episode lena elandelayo-ke ngabe nayo iqiniso yini? Sengikuthathe laphi kulaba bawu-2 engibaziyo ukuthi babekhokheliwe. Nansi enye podcast wangena nomunye ubhuti engimaziyo osethandane nje nomunye usisi engimaziyo futhi isikhathi eside. Mayese kuleya podcast kuthiwa akafoneli ex. Sorry. Kule podcast uyafonisa. Ufona le ntombazane emphendulayo, ngithi hayibo. Phela ubani lona? Futhi ade ngisanda kumbona. Nalona engimaziyo ngathi hawu, uyabo. Umsebenzi akusocala agxekwa umuntu. Futhi enjoy i-content, enjoy i-content njengoba kwenzeka nalapha ku-TV. Mawubuka nje uSingle and Mingle, ubukisisa kahle nawe uyobona. La amanye ama-TV shows, I'm with your ex, uzothola ukuthi uXolani waseSoweto uzoba uXolani wase-Vryheid. Bakwenzelani ukuthi kube uXolani wase-Vryheid? Ingoba e-Vryheid abazumazi uXolani. Ngesikhathi sesibheka thina kwi-comment section ukuthi hawu, baphi omakhelwane balo bhuti? Bazovelaphi ngoba phela usedukisa umkhondo wathena uXolani wase-Vryheid waseSoweto. Nange umama omunye onyamalala kwi-podcast ufike nobaba omdala. Ubaba ubani? Uhusband wakhe. Inkinga yini? Inkinga ukuthi umama uyanyamalala, so ubaba usecabanga ukuthi athathe omunye. I-comment section iyabakhomba phela umakhelwane. Nomakhelwane sebengahlala bethule besho ukuthi hayibo, nasi sekwawe kwenzeka sifike kamambani wanyamalala. No, abekho omakhelwane ku-comment section. Kodwa umama uyanyamalala mehleli nobaba, waphinde futhi wanyamalala kwi-podcast. Sayibuka kodwa ngoba sasifuna ukubona ukuthi iphele laphi indaba kamama. Kodwa mase uyicabanga nawe uyicabangisisa-ke leyo ndaba, uyayibuza ukuthi hawu, shuthi unyamalale ey'ndaweni eziwu-2 kuphela. Unyamalale kule podcast ngoba ukhona savela isikhathi sokuthi usenyamalele. And indlela asho ngayo ukuthi-ke nakhu-ke baba ngathi uyaba-alertha-ke manje ukuthi usezonyamalala. Fine-ke asiyeke indaba ukuthi ikhamera sebenza kanjani. Uma-ke sehleli nobaba uyanyamalala. Baphi omama basonta nalo mama? Baphi-ke omakhelwane balo mama?
Into enjalo nje ayikho yimbi, umsebenzi, kuphusha umsebenzi. Vele iy'tori zakhiwa kanjalo. Yingakho kukhona ama-storyteller. Kodwa umnikazi wendaba uma exoxa indaba yakhe uzomuzwa. Mina angikwazi ukuthi unjani. Yabo nje lento idaliwe kuthina abantu sonke. Hhayi ngisho ukuthi uyakhohliseka-ke. Iy'ngane kuphela okwazi ukuthi uy'xoxele into engekho uy'manipulate zikulalele futhi zinga-question lutho. Njengoba nathi sasilalela iy'nganekwane. Kodwa uma usumdala imizwa yakho nangendlela olalela ngayo uyabala ukuthi hayi 1, 2 no-3 awuhlangani. Yile nto-ke sibamba lapha kuma-podcast. Uma-ke sathi siswelile banikwa imali labo dade, mina akungithusi ngoba ukuthwala ngendlela ekuchaza ngayo akekho untombazane ongavele athi ngizokhuluma ngavuka neblessa nenyoka yakhona kanjani. Yabo nje kulento yamathenda, indlela okudume ngayo ukuthi amathenda atholwa kanjani. Isikhathi esiningi abanye bayaveza ukuthi-ke ama-target kuba wobhuti. Usuke wambona nobhuti oshiyo la akhuluma kwi-podcast ethi mina ithenda ngayithola kanje. Yilokhu ekathiwa ngikwenze. Nayi i-CV. Nakho kwathiwa ngikuveze. Dololo. Why? Ingoba lezo y'ndaba zamathenda ziyiqiniso. Laba bayihle bayihle babeyifihle ngoba ziyiqiniso. Kodwa lezi y'ndaba eziyamanga ilezi egcwele la silalelayo ngoba nathi siyathanda ukulalela. Futhi akukho wrong ngoba zi-interesting. Kodwa ngikutshela ngokuthi amathenda ayaphuma bayawathola obhuti and bayazi ukuthi benze njani, babizwa wobani. Kodwa ngeke uze umthole ubhuti ovela la kwi-podcast ethi hey mina nje ngabizwa kwathiwa sihlangane lapha ehhotela ngayithola le thenda. Ngoba izinto zangempela-ke lezo. Lezi ey'saphaza kanje kukhulunywa indaba ejuliwe izokhulunywa hhayi kahleni bo guys. Kodwa akunankinga. Why? Umsebenzi. Kwenziwani? Imali. Yiwo amathuba lawo. Yikhona ukwakha amathuba omsebenzi. Ngoba bakhona abalalelayo, ikhona i-audience, bakhona abathanda zona iy'tori. Ngoba phela isikhathi sesishintshile. Nezinto indlela okwenziwa ngazo ziyashintsha. Uma bewu-10 besebenzisana busho ukuthi bawu-10 bayahola. Ungiyeke kungisukela ukuthi hawu wena ufuna ukwenze njani? Uyaxeka. No, ngikhuluma ngale nto ngoba nami ngiyayibuka. Ngike ngahlangana nabo. Abanye ngike ngabona namanye ama-podcast bekukuphi? Beku-Facebook. Ngashiya phakathi ngathi hayi abanye ngibuye ngabatholi kahle, ngibona ngathi badinga usizo kwabona. Ngibona ngathi hayi engasesimo nje asihambi kahle uma umlaleli ekhuluma, uyabo. Kodwa lokho ngikusho ngani? Ngoba nami ngibabukile, ngiyabasapotha futhi bayasebenza. Engakusaphothi ilokho ukuthi bethatha umuntu abambonayo ukuthi uyagula ngempela udinga usizo. Mase-ke bebeka isitori sakhe ngale ndlela basibeka ngayo, bazi ukuthi lo akanayo i-control yezinto ay'khulumayo nemicabango yakhe usho noma yini. Lokho ngibona engathi kunokuxhaphaza naphakathi because banalo ulwazi ukuthi lo akaphilile kahle hle. So bamletha la kwi-platform ezokhuluma ubone ukuthi into ayikhulumayo ayihlangani usho noma yini noma ikanjani. Futhi kwesinye isikhathi uyabona nje omunye ukuthi kwalento akhulumayo naye akazi. Ilokho engibone ngithi hayi akubukisiswe ngenye indlela. Nizwe-ke abaxabene bewumndeni bazolungisa indaba zabo njengomndeni. Ngikhulume ngento yani ye-content nokuthini bayanikwa imali ukuze bexoxe indaba. I-TV-ke iyakwenza lokho. Kune-show e-replace iNyani Nyani. Angazi bekuseason bawo iNyani Nyani. Kule show leyo kwakuvela abazoxoxa iy'ndaba zabanye, adlale-ke leyo role yokuba umnikazi wendaba, besitshela futhi ukuthi ubani lo esimbonayo akusiyo umnikazi wendaba. Iyabhalwa leyo nto ku-TV siyibuke. Ukuthi uma sebenza amanye ama-show abakuvezi-ke
Kuvela ngomakhelwane sebesho ukuthi hawu siyamazi nje lona ubhuti ubani wakabani, kodwa lapha ku-TV usevele ngelinye igama nangesinye isibongo wayikhomba nendawo angasuki kuyona. Mase kuvela omakhelwane bethi ubani lo, sibona ukuthi bekwamanga. Kodani isitori lesi sangempela komunye kwenye indawo khona experience lento. Njengalo bhuti owafika kusengikhathele nalo ntombazane bexabana bebanga ingane. Bakhona vele abakuleyo position njengamanje abaxabanayo bebanga ingane sengenelele nabazali. Kodwa laba bebevela ku-TV bona babe-actor. Mase ku-TV kuba njani uya-relate because izinto ezenzakalayo lezi abazaziyo. Mawufuna ukulwa-ke unenkinga yokulalela. Mina-ke ngeke ngikwazi ukulungisa inkinga yakho. Thank you so much for your love and support. Bye.